ngiphinde ngingelela abaphathi bohlele wena zingidola lapho naye umdonso lapho ngadonseki ngibingelele nje bonke abalalele njengamanje ngithi nje cha ngibonga ithuba ake ngiphinde futhi ngibonge nje ngiqale ngokubonga angiqale ngibonge kuwe Mdonso uyintokazi bengingayazi kodwa bengikwazi ngakwazi before ufika lapho okhozini ngaphinde futhi ngakwazi engibonga kakhulu ukuthi ukufikeleka iTophongolo uMdonso wafika le Phongolo hamba nomyeni wakhe umoya wakhe ulale ngokuthula bafika bahamba bafika le iTophongolo bezo cisha nje umlilonyana wakhe yavutha phakathi kwami noGatsheni sadibana nemeya kiTophongolo ngangiqala ukumazi lapho umkhwenyana wakhe cha basebenza omkhulu umsebenzi ngiyabonga Mdonso kakhulu ayikho into esibangayo kwenoGatsheni akho lutho nje akhona ukuthi kunjani akho nje lutho nje akho lutho ngiphinde ke ngibonge kuwe ntombi yakwabiyela obuka mina engibonga kuwe wezindola ngibonga ukufika kweshwa lami kwakunguwe kungu-BK umfo wamkhulu nangidumisa kakhulu ukuqala kwami ngaduma lapho futhi noma lingadlala ishwa lami manje ngilile kodwa alisenawo lo yamsoco olalinawo olidlala okhozini nami ngingakazi ukubaluleka kokudlala emsakazweni ngiyabonga lokho. Okay, into esikubizela yona ke bhuti namhlanje njengoba ke kuyinyanga yentsha sizoqhuqhumezela nje omaskandi ukuthi ke kubalulekile ukuthi ke uthi ucula ngaphi ithi idlala ingoma yakhe emsakazweni uthi udlala la ubizwe khona kodwa ke sengathi ke kungaba khona phela ukutohoza okusebenzayo ukuze ke mangingahambi kahle ngapha emsakazweni noma ke kungadumeki kahle ngoba phela ngeke sidume sonke ukuthi ke ukwazi ukuthi ukwazi ukuphileka mhlawumbe ungagcina usunenhliziyo embi usuthuka abasakazi usuthuka obani usukhuluma noma yini ngenxa yokuthi inhliziyo ibhlungu ukuthi uyabona ukuthi akuphumeleleki sizobheka wena njengensizwa ke esebenzayo enalo itoga elibambile ukuthi ke mhlawumbe kuyakusize ngani ukuthi ube neminye imisebenzi eceleni ube ucula futhi nithi mfowethu ngathi nje ungaqale ufunde esikoleni noma ungafundanga kakhulu kangako njengami angifundanga kakhulu angina degree anginalo ijazi kodwa ngafunda izifundo ezanginikuse ngazi ungaqale ufunde uthole umsebenzi isiginci usithenge ngemali oyiholile yazi kubalula angazi ngachaza kanjani kodwa nje engingakusho nje manje mina ngisebenza la eDuva Power Station kwa Eskom ngifike ngo2010 uqala ucula ngicule sengisebenza vele kodwa angisha nguveza ukuthi nami bengingazi ukuthi kubalekile ukuthi ucule ngabe usebenza bengitshe ukuthi uma uculile nje ke waduma kahle noma ungayeke umsebenzi kangangoba ngasebenza mina la mangifike eDuva ngasebenza eoperating ngaqashe operating ngizoba ioperator iPO plant operator ngasebenza emashifini ngale ndaba yegingi ngagcina manje sengiphazamisa emsebenzini senginokulova ngithi mawusenza emashifini akunendaba ukuthi ngigqibele iholiday isonto uma ngabe ichief yakusemsebenzini ufuna ube semsebenzini nawo ugcina sengilova kuphele amalanga elithi ngigcina sengiqamba mangithi ngiyagula ngithi ngifaka isick note ngihamba kuyodlala kuma festival ifestival ngithobiswa kwasithole beyifakela ngephepheni ngapha mina emsebenzini bayabona abantu ubhovozile ubhuke of sick ngapha ubhizi ngangena kuma festival kwagcina kwangenzela into ngangaba mhle kahle emsebenzini kodwa ngase ngicela ki manager yami ugama ngokugama ngisebenza e-shift ngathi yazi ngoba safuna ukuthi ngidlale iginqi kahle ngicela ukuya day shift ngahamba kwenye department ngiyozama isikhala khona eSHMD ngangasithola ngase ngisithola of support la ngisebenza khona manje ngisebenza ke i-day shift Monday to Friday mangikhona nge-weekend angikho kodwa mangikhona mangekho angikho kodwa sengikhathi ngibona manje ukuthi yazi umculo kaMaskandi bafuthu awunayo imali funa mawuzabe uthi uzibe nemali uphile ngomculo kaMaskandi uzusondelani la kule level yamakhosi usebenzi noma wasabanga inkosi enkulu ube inkosi encane noba indulo kodwa uma kungenjalo mfuthu angifuni ukutshela ngizosokola njengamanje mina ngizokhipha i-album ngoSeptember ngifuna ukutshela zinefuthi kube angisebenzi
Benye ibe nayo le mali uma ufika e-studio futhi Phithani ngoba uzokwenza ingoma ezo-14 Govozile vele 13,000 bamakhude ethi ingoma ngayinye 250 ufuna 2.8 uye ku-JJ keyboard ingoma ngayinye kanjalo uya ku-20,000 usenze ingoma kuphela ungakabi ne-stock kunzima funa usebenze. Kufuna ukuthi kube khona la ukhwanda khona. Funa ube khona la ukhanda khona angempela abantu azami ukuthi futhi wonke umuntu noma athiwa-ke esikolweni kube nzima awumane ebeke ne-license enkulu mhlawumbe engaba u-code 14 abe ne-PDP yakhe ebe ne-dangerous goods uma ngabe efuna ukuyosebenza kwa-Eskom akabe nawo M3 noma u-grade 12 one-maths ne-physics iyona ndlela okuqashwa ngayo i-Eskom uma uzofika. Okay, akukhulume Govozile nabafundi siyazi ukuthi bakhona abaculi abasesikoleni kumanje kodwa ke esiye sibabone futhi bepostile beshaya iginci becula esibabonayo ukuthi ke banekusasa la emculweni kaMaskandi ukuthi uthi abenze njani ngoba omunye usethe hayi mina ngiyahamba ngegoli ngcono ngiyozama emculweni ngoba mhlawumbe esikoleni akuzi kahle ungathini kumfundi osesikoleni njengamanje kodwa ke othandayo kuba umculi ngelinye ilanga. Ngicela ukuthi afunde aqale afunde ayimisele esikoleni akufake nokuthi yena unetalente lakhe afuna ukuthi libonakale kusasa kodwa ukuze liphumelele kahle funa afunde aphase kahle esikoleni athole umsebenzi ngoba kwabona ukushaya isidingo ungashaya idingo ungashaya 5 years ngcono mina futhi ngcono kabi ngoba ngaduma nge-CD yokuqala ungakhipha ama-CD awu6 ungadumanga mawungabanga nenhlanhla futhi uma ngabe uzoshaya isidingo kuphela ungenayo imali ingekho imali ozoyithola ngekho futhi umuntu ongakuboleka imali ungasebenzi ukuthi angiboleka imali ye-studio imali engaka so funa ube nayo imali ukwazi ukuyiphushela wena umculo wakho ukuthi nawe ube nemonto yakho makufuna uhambe le ko-Newcastle ngale kokoceza kokhakhami ukwazi ukufika ubuyisa umculo wakho lapho kodwa uma ngabe awunawo amandla uhlezi ushaya idingo kuphela lutho mfowethu. Akasikhathaniseke kuwe mculi obusebenza nomculi mhlawumbe ke ongatohoza indawo ukuthi njengoba ke sishayileke isimo lesi ese-COVID-19 kusukela ke ngonyaka odlule kuza manje umehluko ngiyazi ukuthi bakhona nabafowena abanye babonayo abaqulayo umehluko ube njani ukuthi ngiyatohoza mina ayisekho imicimbi kodwa kukhona la engibambe khona kube njani ngoba sazi ukuthi ke i-COVID-19 ishayile kakhulu. Wena ngoba ngisho ukuthi nami ngithole sengila umphakathi kuMaskandi ukuthi kanti kunzima kanje uma ngabe ngibhekala umuntu akekho umuntu owake waqonda kimi ongasebenzi odlala Maskandi wathi weGovozile kunzima kanje kodwa ngiyabona ukuthi kunzima kanjani ngoba mina njalo ngenyanga ngiyabona even if i-COVID-19 ingekho kukahle umcineka mhlamba ngithi phela baba umcineka bayasebenza ba-organize umfestival uzokubiza ngakho la idizwa amakhosi uzokubiza umcineka ngengoma yakho ngezinga lengoma mhlamba kubiza ngonyaka zakubiza kodwa mina noma engangibizanga noma ngaphela 5 years angibizanga njalo ngenyanga le mali azokunika yona umcineka manje ngiyayihola mina uhola njalo ngenyanga iyangena ngikhona ukuphila sengingadliwa ke ngama-CAP uma ngabe futhi nami avela ngisimthanga kahle ekhaya kodwa nje ke imali isikhona hayi ukuthi ayikho futhi umsebenzi opermanent futhi ngoba wezinto lokunye ngicela ukuthi ngikusho kulabafana abancane ngeke ngibuke nje na ku-Facebook yazi kubalekile ukuthi ube nento eqondile ubhekane nekusasa lakho ufunda isikolo lokho kusikwenzayo noma ngathi wenza ibhizinisi nyana ube busy nje ngento ezokwenzela isasa lakho khamba angeke uhambe uthukana nabantu ngeke kuthiwe uhambe uthukana noMaskandi nani njengoba ubushile ngithi mangibuka makuthola ukuthi ngithiwe ngimfana ubheke ethi ngimfana lo ngivela ngimfunde nje ngisambuke ukuthi ayinto engenayo i-future nje uyibhekile ngoba uma ngabe ufunda isikolo ucabanga ikusasa ngaso sonke isikhathi. Okay, asivale ngakho ke bhuti ukuthi uGovozile ubhizi ngani ngiyeza ukukhuluma indaba ke ye-CD yini ke abalandeli bakho nabathandi nje bakamculi waMaskandi abangayilindele. Njengoba bengigcine ngama-Slay Queen ke ngo-2019 ngakhipha ngo-2020 ngenxa nayo ukuthi phela yabona i-COVID ufuna ubheke ungakhiphi i-CD igcine lihleli endlini ngo alipromote kahle kodwa manje
uzokhipha ifull album makuphela nje ulo uSeptember ngiyakhipha ifull album. Okay, kulungile. Ungasho ukuthi utholakala lapha einkundleni zokuxhumana. Ngiyazi abantu kade bagcina mhlawumbe nokukhuluma nawe busy emsebenzini, day shift, night shift. Asisakuboni mabafisa ukuxoxa nawe einkundleni zokuxhumana. Okay, angiqale ngingakasho ukuthi angiqale ngithi ngiphinde ngibonge futhi ukusuka le ngoba kudala ngithi ngenza lento yomculo wamaskandi angibabonga abantu abangesekile bangifusha baba nesandla ekuthini ngidume ngoba mina ngithi uyazi ngathi makudala mina ngidunyiswa yini nalomfana wakini bhuti wakho lubantu uquality wayesacabanga ngiyababonga uThobani Nema kakhulu uyena owenza yafika ialbum ukhosini wenza futhi Thobani